Sibuyile sibheka udaba lwamaphupho. Okubalulekile lokhu ukuthi ulike, usubscribe, you can be a member uma uthanda ufisa ukunikela. You can also use account number uma ufisa ukunikela. Ekunikeleni ke unganikela ngalokho ufisa ukunikela ngakho, kanti you can also nikela ngasendaweni ngakini yabo. Yeah, asivamile ukwenza okuhle kubantu abahlukahlukene endaweni ehlukahlukene. Inamba ifonele ngokusongo 9 ku5 ntambama. Ifonele kakhulu ngomlandeli wechannel, bungayena uyeke usikhuze. Mungifonela ungangibuza igama, kodwa kubalekile ukuthi mungifonela zethule wena qala bese ube udaba lwakho phela. Sibheka la udaba olwasamkelisiwe Maduna uthi ngiyabingelela pastor, kushona uphupha la umuntu okhulile ingane. So la ngamanye amazubona umuntu omdala kodwa umbona eyingane encane. Sinazo ke idalo zabantwana, sinako futhi ukuthi iBhayibheli likhombe ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Usho noma umdala uyarithatheleza umntwana kaNkulunkulu. Asenze kanjena ke. Number 1, uma uphupha umuntu noma wena uphupha umncane, thina sikuthatha njengophawu hle uma ukuthi wena uyingane, ngoba lungasho ukulunga, ukuthobeka, ukuba mnene noma ukusindiswa. NgokaMateyu 18:3 wathi ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe ngabantwana nisoze nangena embusweni wezulu. 2, ake sibheke kanjena, uma uphupha umncane singakuthatha njengophawu hluma useyingane, ngoba lungabuye lusho kungenzeka wena wembethwe ke idlozi lomnono noma ke wembethe isidalwa sabantwana, yebo. Yes. 3, kungenzeka futhi bese sithi thina uma uphupha umncane kungabuye kube uphawu lobusikhathi uma useyingane wena, ongasho ukuthi usengakakhuli kahle ngokukamoya futhi usemncane kakhulu, uyafana nengane encane uma ukuthi wena ungumuntu kamoya vele, yabona, specific. Wena umuntu kamoya uphupha leli phupho leli liyakukhomba lokuthi wena awukakhulu ngokwanele ngokukamoya, usemncane, yabona. 4, uma uphupha la umncane singithatha ngophawu lobe kwisikhathi uma useyingane, ngoba lusho ukuthi usengakakhulu ngokufanele noma ngokwanele ngokuyevangeli ke manje noma ngokuyimiso nangenkamba kaNkulunkulu. Uma ukuthi ngumzalwane shuthi kufanele sibeke ukuthi uyini wena noma lo muntu uyini, umuntu wevangeli. Ayi kusho lo muntu lo usengakakhulu ngokonele noma ngokufanele evangelini nemiso zakhe nenkamba kaNkulunkulu, usengakakhulu kona, kodwa ngoba yena ngumzalwane. Kwaba seKorinte bokuqala chapter 3:1, nami ke bazalwane bekingena ukukhuluma kini njengaba kamoya, kepha ke njengaba kwenyama, njengakwaba izingane kuKristu. Nganiphuzisa ubisi, anganiphi ukudla okuqinileyo, ngokuba ke beningakaqini, yebo nakalokho anikaqini. So la kukhulunywa ngomuntu othathwa njengengane ngoba engakakhulu ngokwanele evangelini, esebuthakathaka evangelini. 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi la uphupha umncane siloku sikuthathile ngophawu lobusi ngesikhathi uma useyingane, olungasho ukungabhadli kahle ngokomqondo, yabo, olungasho ukuthatha kancane ngokomqondo, nolungasho ukwehluleka ukuthatha izinqumo noma isinqumo esiphusile nesifanele. 1 kwaba seKorinte 14:20, bazalwane ningabi ngabantwana ngengqondo, kanti ebubini nibe izingane, kepha ke engqondweni nibe ngabakhulile. Siyabonga kakhulu besibheka la ukuphupha umncane uyingane, liya apply ke both side. Kungabe umuntu loyo sokumphupha umphuphe ingane emncane noma wena usiphupha uyingane omncane, kuzofanana. Ake ukhumehlo ukuthi nayi wena uphupha umncane kusho lokho, uphupha omunye umuntu emncane yena kusho lokho, kungasho the very same thing. So ingakho kufanele ubheke ukuthi umuntu kamoya
ayishula kakhulu ubhizi into zama ubhizi ngohambo likamoya spiritual alignment ayisho ukuthi usengakakhulu kahle uyakhonja samukela ivangeli ayishula kakahambisi kahle izinto lapho umuntu kamoya vele usekuphothule konke lezinto asenzayo hamba anosho ukuthi uwembethwe imimoya yabantwana uwembethwe idala zabantwana yabona umbethwe amanono okay hayi no usho lo muntu nokulunga lo muntu umnene lo muntu uthobekile lo muntu usindisiwe yabona so uyayibheka lento siyamakhulu bese